ngisemqashweni ngangikade ngikhokhela ngangikade ngirenta kahle kabi. Uyabona ngangicabangela Njengoba ngisemqashweni uzokwakha umuzi uzohlala la ekhaya. Kwafanele ubeke imali yokwakha ikini. Ngoba ngangicabangela ukuthi uzohlala la. Awuzange ungibonise ngathatha ngothando ukuthi njoba engayekela kanjalo umuntu wesifazane ngase ngilotshwa uthando ngenza konke lokho. Okay. Sengiyayisola ukuthi ngiyezelani kwakuzohlala nawe la. Ngabe ngisayihlalele kahle emqashweni. Okay. Bafo kodwa uyabo ukuthi ngeke uzuhlala emqashweni impilo yakhe ngaphakathi because lento yesimilo ibalekile. Lento yesimilo ayikhethi magenda ngoba iyakusebenzela whether ungumuntu wesilisa noma ungumuntu wesifazane. Mhlawumbe umunye uzokubuza ukuthi ikusiza phi lento yokuba nesimilo. Uyakwazi nje ukuthi uthandeke ngoba umuntu wesilisa noma wesifazane onesimilo. Uyakwazi ukuthi uhlonipheke ngoba ngumuntu wesilisa noma wesifazane onesimilo. Uyakwazi ukuthi abantu bakuphikele. Thola ukuthi mhlawumbe wena deep down uyazi ukuthi wakwenza ukuthi but kuthiwa ngeke uma tifane nesimilo kanje. So manje usuyabona ukuthi isimilo sibaleka kangakanani nanokuthi sisebenza kuphi. Sanibonani. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next biggest thing la eMzansi. Uma kuwukuthi uyaqala ukubukela ishow yakho namhlanje ungakhohlwa phela ukuthi usubscribe, ulike, phinde futhi ushare le show yakhe ebizwa ngokuthi silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. Njengoba ngihlala phansi, let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo. That is UMJOLO. Umjolo iyona ke promo code yethu oyisebenzisayo whenever you are betting lapha ya website yakwa EasyBet oyisebenzisayo. Njengamanje eceleni kwami kunomfowethu esinaye sokhuluma naye just to find out ukuthi kungani la nanokuthi ke mhlawumbe inkinga nazo emjolweni zihamba kanjani ofuna simlungisele kuphi ikephi lapho engaboni ngeso eli right nomuntu abambisene naye. Ungabusanyakaza ke ngoba njengamanje sizokhuluma nomfowethu la eceleni kwami. Ntaka baba uyaphila? Ngiyaphila mfowethu kunjani? Ngiyaphila. Siyajabula baba ukuthi ube nathi namhlanje uzokhuluma nathi nanokuthi nje usithembe ngomjolo wakho ukuthi mhlawumbe sizokwazi ukukulungisela wona. But before singene ezindabeni zakho asiqale la mfethu ngokuthi uzisho ukuthi ubani osivakashele namhlanje. Igama mina mfowethu nguThomas ngwakaZulu Isibongo. Thomas Mageba. Siyajabula Mageba ukuthi ube nathi la namhlanje. Nanesibindi lento idinga isibindi ukuthi ube phakathi kwamakhamera uzokhuluma izindaba ezithinta wena nomuntu othandana naye public. Siyabonga kakhulu ngaloko. Futhi siyathemba mhlawumbe ukuthi indaba yakho uzohamba ilungisekile. Mhlawumbe ke awusichazele kabanzi njengomuntu oze la enenkinga ngiyethemba lokuthi izolunga. Uhlushwa yini mfowethu? Nami mfowethu ngokubuka izinto ngibona emafonini komabona kude. Ngiye ngayithanda ukuthi njengoba nginenkinga ngasheshe ngisizakale uma ngisondelana nani. Ngiye ngabhalela kulesho ngenxa yokuthi sekukhona inkinga engibona engathi ithanda ukuvela lapha na ekhaya. Phakathi kwami noma weyingane. Bengikade ngisebenza mfowethu sebenza kukude sitele kumnandi nje nomuntu wesifazane ngasebenza ngihlala emqashweni ngokubuka komuntu wesifazane ukuthi ayi ngiyasebenza ngihlele emqashweni kanti futhi nginezingane wakhuluma ukuthi ucela ukuthi ngisilokhuzana ucela ukuthi ngisuke emqashweni ngizohlala naye ngoba unayo indawo engafihla kuyona ikhanda. Hayi ngempela ngokumlalela nangokubona ukuthi cha iyangixhasa leyo nto futhi akhona amasenti azokwazi ukuthi abekeke futhi ngikwazi nokusupport izingane. Ngisuke ngimlalele impela ngiyeke ukuhlala emqashweni bese ngiyohlala naye. Uma sengihleli naye hayi kube mnandi kube nje nami ngibona ukuthi hayi ngoba njengomuntu osebenzayo indawo engihleli kuyona akusiyo indawo engahlala umuntu osebenzayo kundawo esamjondolwanyana. Ngathi hayi ngoba ngiyasebenza ngesinye isikhathi ngake kubuye ngivakashelwa abantu engisebenza nabo ngiyabona isimo sikho right. Hayi bengalungisa ke bengifaka icapha ngifaka amawindi ngifaka ngilungisa neroof ngilungisa nodonga nje sekumuzi nje alright. Ulungisa la usohlala khona kusho ukuthi ulungisa kwamama manje. Yebo ngilungisa kwamama ngenxa ukuthi vele nami ngikhala ukuthi ngihlala khona umuntu nje obambisene naye ngase ngilungisa ke kwamama.
Kuthe kusenjalo sakulungisa kwamama umsebenzi wacikizela mfowethu. Okucikizeleni komsebenzi ngibona ukuthi hayi kuyacikizela sihole imali ephelele kokunye sihola imali engaphelele. Sihola imali ephelele sihola imali engaphelele hayi ngizama ukuhlala naye kuma wengane ngithi ngimchazela ukuthi hayi emsebenzini engathi kuyacikizela impela manje ilokhuzana isimo samasenti hayi asimi kahle. Kusenjalo sadingida lolo daba sanda kuxoxa naye ngimbonisa kulokho awu kuvele umshophi ukuthi kuyadilizwa emsebenzini yebo kuyadilizwa. Ayi ngibuyeke ngempela ngimtshela ukuthi emsebenzini sitshena ukuthi kuzodilizwa kodwa ke asazi ukuthi kuzodilizwa obani. Hayi sixoxe leyo sifike isikhathi sokudilizwa masifika isikhathi sokudilizwa hayi nami ngibalo kanye nabadilizwayo ngidilizwa. Awu ngisachukile ukuthi ngadilizwa kanjani ukuthi ngidilizwa ngoba phela mina abantu engiqashwe kanye nabo bayasebenza bona kodwa mina sengidiliziwe. Ngisahlelike ngisazama ukuthi ngizokwenza njani ke into ezozama ukuthi ngiphilise ngoba phela angeke ukuthi umama uzosikhona sisonke. Ngathi hayi ake ngibe ngiyakwabona ngibeke bengitshena ukuthi ngabe kwenzakalani ngokwempilo yami ngoba phela umsebenzi uphele bengisayimisele ngawo. Hayi ngiye kwababonayo mangifika kwababonayo hayi bangitshena ukuthi hayi umsebenzi awudiliziwe ngoba udiliziwe uwena wathi uthola umsebenzi awuzange ubonge. Okay. Kwakumele ubonga kwabadala kulabo abakunikela umsebenzi usho ukuthi hayi ngiyabonga ngokuthi ningiphe okungamasentshanyana. Mina ngathatha imali ngayisebenzisa ngabakhohlwa bona. Hayi iplan yami ke bese ithi hayi njengalokhu besho kanje ake ngibuyele ekhaya ngimtshela umama athi hayi ayikho inkinga kuzolunga asibekezele sizozama ngenye indlela mhlawumbe khona indlela esizozama ngayo. Hayi qhubeke kuhlaleke kube right nje ngesikhathi ke sahlaleka kuba right nginamasentshanyana asele amasenti okugcina ayi ngibona ukuthi ngoba vele la ekhaya basindisiwe. Indaba edlozi abayisebenzisi ngivele ngithenge lokhuzana ke mina ngithenge imaterial ngokungamtsheni ke kwami ngivele ngiyithenge ngiyibeke la imaterial yokwakha ngithi hayi ngizobeka nje khona la igcekeni indlwanyana nje engizobeka bese ngihamba ngiye kuyona ngiyokhuluma nabangasekho ukuthi awube ngicela phela bafuthu ningibheke mhlawumbe ninginike itoho uma ninginike itoho ngiyobuya ngishweleze la engone khona. Hayi ngiyakhe ke ilokhuzana ngiyakhe leyo ndlu leyo hayi ngilokhuzane ke ngibe umuntu okhulumayo nabangasekho ngendlela engikhuluma ngayo. Hayi ngibone lento engiyenza ukuthi ayimphathi kahle sekungakhulumisani ngendlela eright. Uma ngikhuluma naye ungithatha ngibhekisele uma ngikhuluma naye ngithatha ngibhekisele bese ngiyayibuza ukuthi awu ngoba bekade kukuhle kangaka ngisasebenza ngabe yini lena esimbangela ukuthi manje ajike kanje. Ngibona ukuthi shuthi mhlambe ukungasebenzi lokho osekumenza ukuthi angenze kanje ayilento ngayibukisisa ngathi ngoba manje umuntu uvelo nolaka ungangeneki ke ngiyibuke izinto ezime kanje zikhulunywa kuma TV ngase ngithanda ukuthi ngize kunina ngizokhuluma ngayo lolu daba ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe nini ningakwazi ukuthi nizame ukubona kodwa mhlawumbe umbuzo engakubuza wona ukuthi wena uthe nje yazuzulu mawubona ukuthi isimo mhlawumbe asikho right but wathola lawo masentshana ubone ku right ukuthi impepho ishisele kwesinye isibongo ezuzulu nje uMageba wena ukubone ku right lo. Ngikubona ku right mfowethu ngoba ube ngibuka amasenti enginawo lamasenti enginawo abemancane kakhulu ukuthi bengingagodwa ngekhaya kanti uma ngikwenzela konke la eduze bengibona ukuthi vele idlozi kuthi uhamba nalo noma ngabe kuthuke futhi ngathi hayi uma ngenza kanje lizokwazi ukuthi lingizwe. Nakho ke ngisathi ngiplana leyo plan yokuthi lizozama ukuthi ngizwe kanti umuntu wesifazane akumphathile kahle lokho sengibona ngezenzo zakhe ukuthi hayi. So yini oboyidinga manje ukuthi ukhulume naye umuzwe ukuthi yini eshintshile noma mhlawumbe ukuthola nje iclosure yokuthi kwenzakalani ngempilo yenu? Ya nami into engifuna iyona leyo mfowethu ukuthi ngithola ukuthi kwenzakalani phakathi kwami naye ngempilo yethu njengoba siwumndeni
kumuntu kubaba nomama ney'ngane siwumndeni. Bengifisa ukuthi ngizwe uney'ngane naye ziney'ngane naye. niney'ngane Yeah. okay no hayi kulungile njengoba uzwa-ke mbukeli uMageba uyasho kudaba lakhe uma wey'ngane zakhe umsuse emqashweni wamletha kubo wathi abazohlala ndawonye bahlala ndawonye uMageba efike umuzi wakamama kuwumuzana nje wawulungisa wawukhanda waba right uthe masu right wakhumbula uMageba ukuthi kambe mina nginayo indawo yami yokukhuluma nedlozi lami noma yokwenza izinto zami and le khaya basindisiwe wathi hayi no ngale madlana enginayo angihambe ngiyokwakha ixokovana lami la eceleni noma egcekeni lakhona futhi kamama walibeka ixokovane wathi selibekile ilona akashisa impepho kulona so njengoba eshisa impepho kulona sekunokushintsha-ke manje kumama and uMageba akazi ukuthi mhlawumbe yini yenza umama abe nokushintsha noma angabe safana naleyanto akade eyiyona ekuqaleni ulana-ke kwisho ngoba ufuna ukuthola iy'mpendulo zokuthi kahle kahle kwenzakalani mama wabantwana bami why ungijikela manje kade siyindawonye ngisebenza waphela umsebenzi waqhubeka waba nami kodwa manje futhi usushintshile kwenzakalani ungabusandawo-ke silinde umama eze la afike achaze naye isayidi lakhe sizwe nesayidi laMageba siwahlanganise omabili mase siyathola ukuthi kule y'nkinga abanazo bobabili mhlawumbe eyiphi enye indlela esingalungisa ngayo khumbula inhloso enkulu yalolu hlelo akusilona neze ukulwa nokuxabanisa kodwa ukulungisa iy'ndaba zabantu ababili ungayindawo ithimba lami lisolanda-ke manje udadewethu limbeke la mase siyakwazi ukukhuluma naye. Unjani nkosazana? Ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Siyajabula nje ukuthi mengabe sithi uyadingeka la uhloniphe uze. Kodwa-ke nginesiqiniseko sokuthi usuyabona manje ukuthi besikubizeleni ngoba ufica umuntu omaziyo. Mhlampe ubafo umazi kanjani? Ubaba ingane zami. Ubaba wey'ngane zakho. I-relationship yeni ihamba kahle njengamanje? Ya ngizothi hamba kahle noma kukhona lapha nalapha ya. Iqala ungahambi kahle emva kokuba ake uround lapha ekhaya beku-right yonke into sithandana kumnandi konke ayiwase ake uround lapha ekhaya ngaphandle kokuthi engazise engangitshelanga lutho manje lento ayingiphathanga kahle mina yona into engathi ayenza ukuthi i-relationship yethu ingabi yinhle kusukela la. So mengabe uthi wakho uRoundavel kini wangakhuluma nawe yinto nje avele wadecide ukuthi ayenze wavele nje wabona wona sekuvuka iy'ndonga? Ya even ayothenga imaterial akaze ngazise into engangiyazi mina wayephelele umsebenzi wangitshela ukuthi kuke wahamba-ke wayobheka lapha nalapha kubantu ababonayo bamtshela ukuthi akalungisi kodwa into engididile akayanga kubo ukuyolungisa umuzi wakubo ulungise ukwazi ukuzokwakha indlu yakubo lakho ekhaya lakho. Ngcono ngoba lezi zinto oyishoyo izinto naye ubafa ayikhulumile because ngeke ngakhuluma naye wakuveza ukuthi hayi no ulungisile lapha kini ufice kuwumuzana nje walungisa kwaba right iqiniso lelo kwathi mengabe seku-right wawunihlonipha wabona ukuthi okay le khaya basindisiwe wothi-ke mina ngiziphumela inxiwa lami but wangaphuma-ke inxiwa wasekenza konke la egcekeni wabeka-ke uRoundavel okuyiwona uthe futhi awukho omkhulu uRound nje omncane ukuthi akhulume nabantu abadala bakuwo. Inkinga phela futhi iqale lapho ukuthi mncane noma ungakanani akakwazi ukuthi ezobiza amadlozi akwaZulu kwaMthembu. Yena uma ngabe kade efuna ukwakha umuzi bekufanele aphume enduneni eyofuna isite akhe ngaphandle komuzi okungcono kunokuthi akhe egcekeni. Yileyo nto enza ukuthi i-relationship yethu igcine ingasahambi kahle. Mhlawumbe mengabe uhlala naye phansi kuzama ukukhuluma naye bezithini iy'mpendulo zakhe if ever nike nazama ukuhlala phansi bezithini iy'mpendulo zakhe ubekunika impendulo eqondile noma ubeyibone right yena? No, uma ngingakhuluma naye into ebeyenza yena bengakhombisa ukuthi uyabona iphutha lakhe. Ingakho-ke sigcine ngagcine sengimiyeka kwezinye izinto ngingasakwazi ukuthi ngiqhubeke ngimbonise because uma ngimbonisa uyaphakama yena. Bafu Mageba. Yebo baba. Uyamuzwa umama ngani? Ngiyamuzwa mfowethu. Uyazazi lezi zinto ayishoyo? Lezi zinto ayishoyo ngiyazazi kodwa manje angixaka ngakho mina angiboni ukuthi angaze angibizele lana ukuthi sizoqula lento bekuyinto besingahlala phansi sizame ukuthi siyilungise. Wena umbizele lana nje? Yebo njengoba ngimbizile kodwa phela bengingamele ukuthi sengaze ayiveze futhi wena ngendlela ungafuna ayiveze ngayo ukuthi ngize ngakhe kubo nami phela ngangithi nje
ngakha ngoba phela sihleli ndawonye ngithathe ngazuthi siwumuntu munye mase sihleli kanje ya. Awukwazi phela uba umuntu munye, yes siwumuntu munye but baba kaThando. Kodwa ngenxa yokuthi ukaMthembu wena ngithi izinto zakaMthembu ufanele uyihloniphe. Zayeba amadlozi Anwahloniphi nini? asiwagcini la ekhaya futhi yebo. amasiko. Asiwagcina izinto zamadlozi. Kodwa ngoba uyazi ukuthi wena uZulu mina ngumThembu ngwakaMthembu. Kwangafanele ukuthi uzoshisa impepho la ekhaya. Nayo into esuke yangiphatha kabi ukuthi wena usukwazi ukushisa impepho egcekeni lasekhaya ekubeni thina impepho singayishisi. Kodwa maweyingane kwakumele ungitshene ngesikhathi ngikwenza lokho ngisaqala nje ukukwenza ukuthi lento ayikuphathi kahle khona ngizoyeka. Wena ngangiyoze ngikutshele nje wena wawungaboni lento oyenza yirong. Kwakumele ungitshene njengabantu. Oqala uzange uzungitshele. Ngangizokutshela kanjani usuze wathenga njengabantu ababambisene imithi. kwakulula ukuthi angangibiza azosho ukuthi hayi baba weyingane lento ngalendlela osuwenza ngayo angiyiboni i-right. Wena wabona ukuthi ku-right ngenkathi uthenga imithi awuthi-ke ngikubuze nje wena mfowethu-ke uwena njengoba kade ngichaza ukuthi ngenza kubo kwaba right ngoba kwakade kuwumuzi obuke kusamjondolo kwakumele angikhuze nalapho ukuthi ungayenzi lento ngoba akusikhona kwakhumana la noma akusikhona lokhuzaneni ekhaya kini la kwakungcono wawusalungisa lapha nginawe wawulungisa i-shelter ukuthi ukwazi ukuthi uqashe unganethwa zimvu konke engikwenza manje usuba kwena usukwazi kwakho umjondolo uround eceleni usushisa impepho fanele ngikhulume Ngicela ningale. kuyosa ngifile manje ukuthi ngiyakhuluma nkosikazi nawe uyangiphendula Ngicela ningale. angifuni ukuphendula mina Ngicela umuntu othanda ukuphendula angifonilwe ngifuna sikhulumeni Yebo, baba. kahle njengabantu abadala. Yebo, baba. Uyakhumbula ukuthi ngikhuluma nawe ngikubuza umbuzo ngicathi ukuba okugcina ukuthi Yebo. wena mawubuka nje uzibona uright ukuthi ushisa impepho emzini engasiwona wakini. Uyakhumbula ngikubuza Yebo. ukuthi wena uthe uZulu wena Yebo. but wena futhi sohamba uyoshisa impepho kaMthembu. ukuthi angizange angicabanga ngalokho ngaleso sikhathi Indoda ehlakaniphile nje ngeke ngayicabanga into eserious kangaka. uthando ukuthi bengitshana ukuthi njengoba sihleli ndawonye simuntu munye uzo-understand Indoda ehlakaniphile nje engenze lento oyenzile. Indoda esile nje ngabe yacabanga uyahlala phansi yabonisana nami makasibanibani kuyimanje ngicabanga ukuthenga i-material ngenze njani ngingakwazi ukubeka uround la kini noma ngenze njani ngangizokuthethe ihambe yokwakha ngaphandle nakho ngesikhathi ngithenga i-material awuzange ungibuze nangesikhathi ngiqala awuzange usho lutho kwakumele ukhulume lapho nangesikhathi ngivula isiza ngibeka uround kwakumele usho ukuthi nje wawushilo ukuthi uzozoshisa impepho na la kule ndlu yakho kule round wakhini kwakumele nje uqoshe ngisho ngingashongo kwakumele uqoshe nje mina ngangithi wakho round ngoba ufuna indawo ukuthi ukwazi ukuphumula mangabe ufuna ukuphumula wena uzolanda impepho uzoyishisa yebo uqinisele impela ngifuna indawo ukuphumula angithi ngiyaphumula lapho ngibize iy'tshalo zakithi zakithi ushisa khona impepho kusendlini engiyakhile ingakho ngenza ngifuna ukwazi ukuthi kwabani lapho ikwabani Akukhona kwaZulu angani. Yebo, akusikhona. Sisimo lapho Yebo, uthi akusikhona. akhona. ikwabani lapho kukwamthembu uhlangana phona noMthembu simuntu munye sinyamanye Nomthembu? ngathatha ngaleyo nto leyo unyamanye noMthembu wena yebo kanjani ngenxa yokuthi mangikhuluma mangilokhuzana mangihleli nawe kufana nokuthi ngihleli nomndeni wami wonke ngoba kukhona wena khona yazi ney'ngane zami ngiyaxolisa ukusho lokho ukuthi uyisilima baba kaThandeka angeke uzungitshela ukuthi ngisilima angeke uzungitshela ukuthi ngisilima akhulunywa kanjalo nami indoda ehlakaniphile ayenzi akhulunywa nami kanjalo engathi uyangikhohlwa lento ayikhuluma ngiyithanda ukuthi uyipheli uzongibukisa nabantu ungitshela ukuthi ngisilima ngiyindoda Bafo. uba uhlakaniphile ongeke ukwenze lokho ukuthi wakhe Wena- indlu yakini kithi Uthe wena izinto zakho zake zaba right angani. yebo Wakwazi ukulungisa ikhwe lakho noma la kubo kaMthembu angani. Yeah. Why mhlambe ungakwazanga ukuthi the time izinto zikakuhambela kahle uthole kulist isite njengoba dash umama uthenga isite mfethu uzakhele wena indawo yakho ulungisa izinto zakho buka manje umosha imali yakho wakho umuzi engasiwona wakho umuzi wakamama weyingane zakho. asishadile ushukushada Anishadile ngisho ukushaya. Yeah. Waqede lapho bafo ukwenza lo nto so ufuna manje ukwakha ke manje owakho umuzi khona la egcekeni nalo muntu owakha umuzi wakho kona akusiwona umuzi wakhe kukubo la hlala khona. la mfowethu bengikade ngiqashile uyena wangisusa emqashweni mfowethu wangiletha kubo njengoba engisusa emqashweni ngangikade ngiyikhokhela ngangikade ngirenta kahle kabi uyabona ngangicabangela ukuthi Njengoba kuthiwa engisusa emqashweni, emqashweni nje kwakufanele uzokwakha umuzi ukuthi uzohlala la ekhaya bese kwafanele ngenza ubeke imali kanje. yokwakha ikini ngoba ngangicabangela ukuthi uzohlala la awuzange ungibonise ngathatha ngikubonisa ngothando wena ngathatha awunangqondo ngothando ukuthi njengoba engayekela kanjalo umuntu Kanti wesifazane ngase ngilotshwa uthando ngenza konke lokho Okay. sengiyayisola ukuthi ngiyezelani kwakuzohlala nawe la Hamba ngabe phela. ngisayihlalele kahle Hamba, emqashweni ulindeni. Okay bafo kodwa uyabo ukuthi ngeke uze uhlale emqashweni impilo yakhe ingunaphakade angani
cause mina nawe mesibuyisa kahle ingqondo sibadala ngani Yeah. siyabona ukuthi ku wrong noma athiwa ke mhlambe umama ugweve nokuthi ulungise kubo wenza yonke into Yeah. but ku wrong ukuthi wena ungathi uwuZulu ushisa impepho kaMthembu akwazi mfethu ngisho wathi uhlaba khona akwazi yabo i-wrong lona so wena mfethu uzama ukuthi uhlanganise uzobona nawe kanjani ezindoda uzitholele indawo yakho ozokwazi ukuthi uhlale kuyona uzitholele indawo yakho ozokwazi ukuthi ube right kuyona but ungayenzi lento yokuthi manje wena njalo ke manje sowushisela impepho isibongo somunye umuntu lesi No, into engiyibuka wena mfowethu ngibona ukuthi ungenza kanjena ngoba nakhe sebona ukuthi isimo sesente sesiphansi yini angayikhuluma ngalento ngisasebenza usekhuluma ngize ngoba ngikhulume yonke esebona ukuthi angisenawo amandla ufana ney'ngane lezi impuphu nkhohli engiyifakayo. uyisho iy'ngane lezi uyayihlekanisa iy'ngane engakho ngithi mina akafuna inquba lakhe ezothatha iy'ngane zakhe yohlala khona ngisale ney'ngane zami lezi angithole nazo because uyihlukanisa phakathi iy'ngane zami mothi uyayihlukanisa iy'ngane uney'ngane kanjani kanti ezakho nginey'ngane enginazo angithole ngiyinazo uney'ngane naye bese nami ngafike ngamzalela iy'ngane futhi so kuleyo ekuzaleni kwami iy'ngane lezi engimthole nazo vele ayihlali nami okay lezi engiyizale kuyena uyakwazi ukubiza uthando ebize nalomunye umntwana laba ngithole nabo engababizi ngisho ubadlalisa ngokungalingani Mina ngikwazi-ke lokho mina angikwazi mina lokho ngicabanga ukuthi kuwumsebenzi wakhe njengomfazi ukuthi uma ngifikile mina ngabeka izinto kube uyena ubiza iy'ngane ngenze njani uma wena ofika uthi Thando sibani ubiza iy'ngane zakho ngamagama uthi azenze njani lezo lisuke ngiyibingelela ngoba phela abancane angithi uyazi ukuthi omagcina yibona abathandwa kakhulu hayi ngoba ubuzazela ukuthi iy'ngane ayizalwa yimina ngabe kuphatha kanjani lokho kungiphatha kahle ngibingelela omagcina ibona mina mangathiwa ngiyakini ngifike ngithathe lezi iy'ngane zakho ongakufica nazo ngithande zami ngayithande zakho kuphatha kanjani lokho angeke uze ungiphathe kahle kodwa uma ubingelela omagcina bakho uyabakhulisa lapho ukhombisa ukuthi hayi bonke ngibathanda ngendlela efanayo akukhombisi kodwa wena kumele ufundise iy'ngane zakho wena ufika nale ngqondo ey'nganeni nokuthi khona engimthanda khona engamthanda indima yomuntu wesifazane imele idlale wena ngeke ngize ngidlale zonke indima ekhaya njengoba nizela nizolungisa anizele ukuzola yabo mfethu kuthiwa balansisa la ebantwaneni ubathande ngendlela efanayo bonke ngoba naye uma bekhona laba bakho bevakashile singibaphatha kahle ngendlela elinganayo yabo and also okunye futhi ukuthi ilento mfethu yendlu urongo umntaka baba ngeke mina ngilo ngishona lena le awukwazi mfethu ukushisela impepho emzini womunye umuntu no mfowethu lokho ngakwenziswa ukuthi ngoba ngangitshena ukuthi sibambisene noThandeni ngangisadidiswe uthando kodwa ngokuchaza kwakho nangokuzwa ngiyakuzwa ukuthi hayi kwakungafanele ukwenza kodwa ngoba nakho sekwenzekile-ke into emiswa kanjani into enjalo hayi mfethu ngicabanga ukuthi ayikho into ongayenza njengamanje ukuthi nje uthole indawo yakho wena ozokwazi angithiwa ukholelwa kakhulu emadlozini and njengamanje uthi awusebenzi but amatoha ayavuka ngani mawukuthi nje mfethu amatoha ayavuka akaze kona ukuqala phansi ungahamba uyiphindele ngisho emqashweni wenza izinto ngendlela uzube right ukwazi ukuthi uvuse ikhaya lakho uvuse umuzi wakho njengoba sezabiza kangaka mfowethu izinto la emhlabeni nesikhathi semsebenzi asisekho sekholwa iy'mali ey'ncane ngibona ukuthi ngise-right uma ngisahleli la ngihleli khona ngoba kuzoba inkinga futhi uma sengithola lelo sentanyana liyophelela elokhuzaneni uzohamba uyosebenza lapho uzoshayela usha amaplanga uma ungafuni uthenga imali eblocks lingekho uthenga othayeni ngiyowathatha phela amaplanga kaningi amaplanga ungawacosha noma ikuphi uma ungabe ufuni ngizophenduka uthanya phela ngihambe ngithungathana namaplanga awufuni ukaphuma uzwa kini wena awufuni uzophuma mina ngeke ngikwazi ukuhlala nawe ekhaya ngeke ngikwazi ukuhlala nawe ekhaya ngizohlala impela kwabani ngizohlala impela ngizohlala impela okay Zulu ngaphandle kwalokho-ke uma ukuthi angeke ukwazi ukuthi uhlale nami hayi kumele-ke ngiyoqaqa izinto engayifaka laphana bese ngiyozama ukwakha ey'kwami ngazo uyiqaqeke ngiyoyiqaqa la engayifaka khona phela kusayimali yami leya kusayimali yami phela sizobona phela hambe Mageba awuyibuke kanje lento mekuthiwa uyashona manje ungicatshela phi kaMthembu noma kufanele uZulu bahlangane bakungcwaba hayi kofanele ukuthi kuhlanganwe phela ngoba ngomuntu ngokosizulu kodwa ukuthi ngiyonca manje waye ungayibuki kanjalo lento ukuthi ngisho wathi uyadlula emhlabeni ngeke uze ungcwatshelwe kaMthembu
thola indawo yakho. Angithi manje umndeni awunawo ohlangene obambisene, zilungisele wena uney'ngane uzele. Ley'ngane lezi ufuna ukuyishiyaphi? Kuyimanje ngiqeda ukutshela wena ukuthi ley'ngane onazo zinomunye wayifica uma wazo evele ney'ngane. Ninako namanje ade nixabana lapha phambi kwami nibanga ukuthi iy'ngane zakho this, iy'ngane ezinye that, nawe nabantwana bakho. So manje labantwana bakho-ke mekuwukuthi nawe uyahamba emhlabeni ufuna basale babuke siphi isithombe. Yingakho mfowethu ngithi kungcono ngiyoqaqa lezi zinto zami khona ngizokwazi ukuthi ngizamele ukwakhela zona. Usho ukuthi lezi ngane ngithi uyabona usaqhubeka lapho, ngithi uqhubeka lapho. Lezi ngane ngithole nginazo kusho ukuthi kufanele isale eminyango ethathe lezi zakhe uzakhela umuzi. Wakhela lezi zakhe ngithi ngisangathola amatoho kulesi sikhathi imake lezo oyithole kumina zona ngane engeke sangisandawo lezo oyithole kumina zona zokwenza njani muqaqe kulo umsebenzi ngizoyithatha ngiyohlala nazo. Ngoba phela kusho ukuthi wena awufuni ngoba isimo sami sesonganje angeke usakwazi ukuthi wena ungibekezelele kuko konke into eyenzekile. Awukwazi ukwenza lonto leyo. Uma ngabe uqaqa iroof leya koko kusho ukuthi usho lezi ezami ingane efanele isale. Obvious wena buzela ukuzothola ishelter la ekhaya bongazile ukuzokwakha. Okay, mhlambe yabona isimo sezulu siyashintsha siyanetha. Mhlambe mfethu ngoba uyabona ukuthi isimo sinje. Mawukuthi mhlambe khona umuntu okuprovide ngamatoho, ungakwazi ukuthi utohoze uphinde futhi uthole ukwazi ukuthi uzakheleke manje ixhokovana lakho nabantwana bakho. Mengithi ixhokovana I mean uyikhaya lakho nabantwana bakho, yabo? Because ngempela lokuhlala ekhweni nakhona ekhweni ongashadelwe kulona lwamuzwa kaMthembu showcase unabantu bakhona and lonto izodala impi, yabo? Manje obuthi ufuna ukususa ama roof nama window wafaka lonto ingadala umsindo. Kunamadoda lapho uyakwazi lo kangani, kunabafowabo, kunamalume bakhona oyothi umuthi uyaqala ukwenza lonto bangabe besathatha ukuthi wena wakwazi ukulokhunja, wakwazi ukwakha mase bekutshela ukuthi ufuseke. So manje mewukuthi uyalithola itoho uzokwazi ukuthi uziqalele phansi uzenzele impilo yakho ngendlela. And ngisho ukuthi ngiyamxosha namhlanje ngithi akabehlanganise ehambe yofuna amatoho lapha emajalidini ekwazi ukuthenga noma othayele ushayela umuzi wakubo uze kwazi ukushisa impepho, hayi ngoba ngimxosha. Into elula kabi leyo ukuthi ungahambi uyobeka othayela lapha uvusa umuzi wakwazi. Ngokubuka kwami ngoba elokhuzana esikhathi okwamanje bengakalitholi itoho, ake ngithi ngizozama ukwehlisa umoya noma ngibona ukuthi udlala ngami ngoba ngingasasebenzi. Ngizozama ukwehlisa umoya mfowethu ngingalokhuzana. Ngeke ngime ukushisa lempepho le. Uqhubeke uhlale empepho kodwa impepho ngihlale mfowethu. Mangabe evuma ukuthi impepho akazi uyishisa because yona into esixabanisayo leyo ukuthi usekwazi ukuzoshunqisa impepho ekhaya. Thina impepho asikaze sishunqise ekhaya. Even abazali bahamba impepho singayishisa ekhaya. Angikwazi ukukushintsha. Ngizobekezelela lokho mfowethu ngoba isimo sami sisenjena kodwa uma ngithola mfowethu itoho hayi ngizozama ukuthi ngibeka amasenti bese ngiyaphuma ngoba angeke ngize ngililahle idlozi lami mfowethu. Mageba yiloko nje bengikufuna mfowethu. Uhappy ngalento eyenzeke la kwisho namhlanje noma nokukhalaza ukuthi hey ngiyababiza labantu bajikela mina noma wena uyabona ukuthi lento engikutshela yona into vele kumele uyenze izindoda? Ngihappy kakhulu, ngiyathokoza mfowethu ungibonise la bengingabone khona ukhona la ongicacisele khona impela sekuyakhanya bekade kumnyama nento ebengibangela ukuthi kube mnyama bekuyizo njalo ezothando kodwa ngoba sengivulekile inkungu ngizozama ukuthi ngibone ukuthi impilo iqhubekela phambili kanjani mfowethu. Mageba ngiyabonga kakhulu dadewethu, ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Okay, siyabonga kakhulu. Mhlambe kuningi kade singakukhuluma ngale episode noma besingakwenza mhlawumbe okunye sizokwenza offline but sizonikeza ama-updates ukuthi kwenzakalani ngenxa yesimo sezulu. Niyabona kuyimanje ukuthi hayi kubi kunakele, so shuthi ngempela umuntu uyayidinga indawo azoshuthela kuyona enganethi, yabo? Kakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. If ever ke nawe uney'nkinga ezithinta umjolo show@gmail.com. Ngikhona ngu-DJ wakho, ngu-MC wakho, yona yonke into oyidingayo ukunandisa umcimbi wakho dlala amatifane@gmail.com. Unkulunkulu kaMatifane anibusise, siyabonga.